kunzima ukwamukela ukulahlekelwa indodakazi. Umndeni wakwaNyembe ufuna izimpendulo. U-Elihle oneminyaka emi5 walahleka esenkulisa iLittle Flower eSethenwood. Uthisha wakhe watshela umndeni ukuthi babone ukuthi akekho ngenkathi bebala izingane. Kuthiwa lo thisha wayekade ehambise izingane endlini yangasese. Nokuyilapho abaqala khona babheka. Ngakusasa kuthiwa bathola ingane iphonseke phakathi endlini yangasese. Umndeni uthi izincazelo zokuthi kwenzekane enganeni yabo azibagculisi. Numisa asho ukuthi umgcine phi umntwana isikhathi singakanani umntwana engamboni phambi kwamehla akhe because yena usitshela ukuthi umntwana kuthiwa usithele emva kwendlu mayijikele emva kwendlu umntwana akamtholi awayikhuluma etoilet sesizwa ngo-day 2 understand. Lo mndeni uthi kunemibuzo eminingi engaphenduleki but ingane yabe inemihuzuko nokuthi abazi ukuthi wayengangena kanjani emgodini wendlu yangasese njengoba ejwayele ukuyisebenzisa ekhaya ngaphandle kokuthi kube khona omdala omgadile. Registiwe kusho kufanele ivalwe ngoba vele kuyacaca ukuthi alukho ulwazi abalaziyo ngendaba yokuphatha izingane. Uma ungaregistiwe nje ngcono ivalwe. Abazali bathi uElihle wabe eyintombazanyane enothando. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal usuthole ukuthi lenkulisa ayibhalisile eminyangweni. Kodwa izisebenzi azikwazi ukuchaza ukuthi zizoyivala yini le ndawo. I-investigation esizoyenza lesiyenzayo njengomnyango iyona ezokwazi ukuthi silekelele ukuthi sikwazi ukubona ukuthi singabalekelela kanjani ukuthi isikhungo sikwazi ukuthi siqhubeke. Uma ngabe izimo zingavumi njengomnyango umthetho uyasivumela ukuthi sisivale isikhungo. Amaphoyisa avule icala lophenyo ngokufa kwengane kanti akaboshwa umuntu. Londi Khatebe, SABC News ePinetown.